Kodwa emqondweni wakhe. Oh yes. Amen. Amen. Ungixolele khehla, ngiyanyakaza kakhulu. Amen. Yabona mama, senisondana niyangisabisa ngathi kufanele nikhonza nomfundisi uSiyayo, umuntu ohlelekile. Amen. So what are kingdom prayers? Kingdom prayers are strategic prayers. When you pray, uthandazela umasipala, mcele uNkulunkulu ukuthi akalethe abantu aba-strategic kwamasipala, ngoba izimali zidliwa kamasipala nje, abakafiki abasembusweni. Njengoba iy'ngane zethu nje zifunda ziqede ukufunda, zibe nama-degrees, qede PhD, kodwa zingafakwa la kufanele ngabe zihleli khona. It's because kunomuntu o-wrong ohleli oyi-manager somewhere. So when we pray strategically, sithi uNkulunkulu sizoza le khona manje uba ngizozama ukuyenza into yami ihleleke, bazalwane. UNkulunkulu, bazalwane, kumele athi uma esekukhulumile sibe siyazilungisa, ngoba ukukhuluma kaNkulunkulu sibe thina singezokhuluma asho ngolutho. Now the kingdoms, there is a plural lapha. The kingdoms of this world are becoming the kingdom of our Lord and his Christ. Ngokwasembusweni it is illegal ukufika lapha esibhedlela singamtholi umuntu wasembusweni. Building capacity. Building capacity. Ngicela sifundeni ngesiZulu uMatthew 16 verse number 13. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, verse 13, "Who do people say that the Son of Man is?" Well, they replied, "Some say John the Baptist, some say Elijah, and others say Jeremiah or one of the other prophets." Then he asked them, But who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah." I-NLT le ngiyifundayo. "You are the Messiah." Elinye lithi, "You are Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "You are blessed, Simon, son of John, because my Father in heaven has revealed this to you." Somebody say revelation. It's important ukuthi uma uthandaze kahle ukunake ukuthi ubuthandaza from the position of a revelation. Kuyicala ukuthandaza nje uze ubhole umthandazo. Wabona abantu noma ethandaza ubholwa owakhe umthandazo. Is yawning before athandaze, is yawning when ethandaza, is yawning when eqeda ukuthandaza. Aze akutshela ukuthi umthandazo wakho udlula owakho, udlula ngakwi-roof owakho. Because uthe mayifika emthandazweni, waya emthandazweni as a naked man. Just a simple man, carnal man. Ngize ngifundise abazali lapha enkonzweni ukuthi funda ukuthola even ku-internet, siphila esikhathini se-internet, angithi? Yes. Ku-internet uthole those prophetic sounds, instrumental prophetic sounds. When you put those instruments, malibongwe igama lenkosi, Amen. they charge you within 10 minutes. Within 10 minutes you are out of the body, usuthandaza in spirit. Ngiyangizwa bazalwane? Ngiyakuthiphisa njalo, ngoba le nto ekwenza ukuthi uzamule kufanele uthandaze, le nto ethi uma uthandaza upheke. Jesu, kwaphuma ingelosi yami namhlanje. Khona baphunyelwa ingelosi yobathandazela ngenxa yamakhaza. So revelation is very important. Uthi mawuthandaza, uthandaze esambulweni. UNkulunkulu akambulela ubaba usiyaya ukuthi usempini, akwembulela ibandla ukuthi likwi-attack, akwembulela umzala lothile, akwembulela ubuholi, akwembulele malowa igama lenkosi. By the time you feel it, it's 3 hours already kanti usemthandazweni. You didn't even feel ukuthi bengithandaza. Hallelujah to the Lamb. So Father in heaven has revealed this to you. You did not learn this from any human being. Now I say to you that you are Peter, which means the rock. Okay. Amen. Because you had a revelation of who Christ is. Now I am giving you a revelation about you. Hey. Amen. Ukumthola uKristu ukuthi ubani kukunikeza nawe identity in a place of prayer. You take a position as a son of God, not as a victim emthandazweni. Hence emthandazweni we are not permitted ukuyobalisa. Kuthiwa yithi ukwenza njani vele ukubalisa, bazalwane? Emthanda, hawu uNkulunkulu. Kangenzeli Thixo lungeyo. Athi omunye sala sowubuya uNkulunkulu. Hayi kahle kahle, asikakabusi. Asikakabusi. Ibandla likabikho kwi-state la khona kufanele abuye khona. The church must govern all the spheres of influence. Yeah. Amen. And lokho kwenzeka uma sesizi kuye siyazifumana. Kuye siyaphila. Kuye bazalwane siyaphila, siyahamba. Yes. Amen. Siyasithola ukuthi siyobaba. Because discovering who Christ is, it helps you to have lento ebizwa ukuthi self discovery. Kwaze kwanzima ukukhuluma kulesikhathi. And upon this rock I will build my church, and all the powers of hell, elinye lithi the gates of Hades, will not conquer it. And I will give you the keys. Somebody say keys. Keys. Keys of the kingdom of heaven. Whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven. And whatever you permit on earth, it will be permitted in heaven. Brothers and sisters, andikade ulifunda ngesiZulu. Ulifunda ngesiZulu angithi? Khona ufuna ukulifunda, sheshiseke. IsiZulu. Verse 15. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? USimoni Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. UJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHayidesi awakulihlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Thank you very much. Kunento ebalulekile njengoba efunda umama uMngoni, uMoya Ngcwele angikhumbuzayo ukuthi le revelation uyibiza ngesiZulu ukuthi idwala. Phezu kwaleli dwala. Uzoqonda ke wena njengomuntu osecapacitated ngokombuso ukuthi akukhulunywa vele ngetshe lapha. Kodwa kukhulunywa ngalesi sambulo. This rock type revelation isambulo uPeter asitholile. Mawuhamba uya eTurkey, bakhe ibandla elibizwa ukuthi St Peter's phezu kwethuna likampostoli uPeter. Into nje le ekhona. Oye Turkey kunebandla elibizwa ukuthi St Peter's. Reason being because uJesu wathi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Beqonde ukuthi kusho ukuthi uPeter oyidwala. Amen. Akusiyena uPeter oyidwala, kodwa isambulo asitholile uPeter sokuthi uKristu ungubani. Yes, amen. Uma beyikhona indlela kabe siyabalekelela, balishaye phansi isonto, bayeki umntaka Simeon ayihlalele ngokuthula. Ngoba kwangena idwala. It was the revelation. Ngicabanga ukuthi ngicabanga lento izosilekelela, ngoba nawe uzothi uhamba nabantu khona la, bafike banokhe ekhaya, bathi umpostoli ekufanele wakhe phezu kwakho, sane sompostoli esizokubeka izandla, umpostoli this and umpostoli that. Cabanga ukuthi uma ungakahlangani, sazohlangana nabantu abanjalo. Kwakungashiwo umpostoli uPeter, but kwakushiwo isambulo abenaso. That is why kuthiwa uNkulunkulu uyokwembulele lesi sambulo. Awuyitholanga from a human capacity lento oyitholayo. Isizathu futhi ukuthi ngikukhumbuze ukuthi awuyitholanga from your human capacity, your forefather phela uJona, njengoba kuthiwa nje Simeon Bar Jonah. Leli gama ethi Bar lesiHebheru lithi Bar, lisho of. Simeon of Jonah. Who is Jonah? UJonah ulothunywe kwenye indawo waya kwenye indawo, so there's no way ukuthi akunika isambulo lowo. So lesambulo sithole sivela enkosini, sivela kuNkulunkulu. Ngiyakizwa, bazalwane? So isambulo, uma uzothandaza, kubalulekile ukuthi ungathandazi for the fun of praying, kodwa thandaza according to the revelation ukuthi uNkulunkulu kumbulelani. By the way, God is raising apostolic and prophetic houses. Kuma apostolic and prophetic houses uyawuvula uNkulunkulu umnyango ukuthi sizwe ukuthi kwembulekeni ngesikhathi sithandaza, ngoba masiqeda ukuthandaza ikhona into ekumele sithi uNkulunkulu uyayisho manje, uyayikhuluma uNkulunkulu. Amen. So ke lesambulo, bazalwane, let us settle that matter ukuthi akusiyona into ekhuluma ngomuntu, ekhuluma nangetshe, kodwa ikhuluma ngalokho uPeter ambulele kona. So ke this verse esiyifunda la isuggesta ukuthi umbuso kaNkuluNkulu, ukuze ukwazi ukumuva kuwona swiftly, umuve effectively and efficiently, kumele ukunderstand ukuthi kunabo khiye ekumele ubathole. Uzokunaka futhi ukuthi labo khiye banento yokuba ngathi bahamba ngababili, kusho kufanele uvule ube usuyavala. Ngiyangizwa, bazalwane? La sikhona namhlanje, la sengizogcina khona, sizosebenzisa ukhiye obizwa ukuthi i-prayer and intercession. That's a key, but ngaphandle kwalokhiye, bazalwane, ngenzela nje ukuthi ngelinye ilanga uma uthandaza uyi-understand nawe lento, kukhona ukhiye obizwa ukuthi i-praise and worship. Lowo khiye unlocks, I'd say, ama spiritual demands. Lowo khiye, it unlocks i-domain ye-intimacy phakathi kwakho noNkulunkulu. Uyazwakala umuntu ongawu-understand lo khiye ukuthi hayi, noma ewumzalwane, kodwa uyabhoreka mase sidumisa uNkulunkulu. Usoyani nezwi kaNkulunkulu, yazi nje, yazi ngathi kuyadlalwa nje, ngathi seconcertini ke namhlanje. Aka understand ukuthi this is the key that unlocks intimacy. Amen. You become intimate with God. Noma ungeyena umpostoli, but uyakwazi ukuyofika to the heavenly throne. Noma ungeyena umprofeti. When, my brother, I don't know about you, when you touch those keys alone at home, praising and worship God alone at home, there are keys asemaha, bazalwana, hayi bafowethu, akwi-throne owezwayo angajwayelekanga. Kunamaculo esifika siwahlabelele besikade simalibonga igama lenkosi, besikade sisebenzisa lokhiye, sivula siziculo lasezulwini. Kwesinye isikhathi lithi noma litrenda iculo, singaliculi because aliculwa khona, because the praise and worship is not about a trending song, but it's about intimate. relationship with God. So when you pray, bazalwane, kumele ube well capacitated, understanding the protocols of worship. By the way, there is no protocol in worship. Ufika lo sisi uthi obaba bethu badumisa kule ntaba, baphuza kulo mthombo, usethi nidumise ningakwazini, because ayikho iprotocol. Insindiso lapho ivela khona, ivela kwaJuda. Uma bewazi namhlanje isipho sikaNkulunkulu, umazi nomuntu okhuluma nawe, ubuyocela kimi amanzi okuyothi uma uwaphuza, ngoba kwi-praise and worship key, bazalwane, siphuza unceasingly. Hosanna, Besabahase. Siphuza unceasingly, siphuza. Kuthiwa kunesomiso ezweni, God send a prophet endaweni eyikade ingenakudla, ingenamanzi. Wathi, "Hamba uyofika uphile. I have commanded and commissioned ravens to feed you there." There is a there dimension. Amen. Hallelujah. Abantu bendumiso, be-praise and worship, banendawo la bedrawa khona ukuphila. Isipho singekho, bayadla. Olungileyo wami uthi esalele ngimuphi isipho. Praise and worship, it's a key, so you need to respond to that demand, ukuze akwamele ukuthandaza nje kuphela, kodwa we understand futhi into yokudumisa uNkulunkulu. Ukupraise, angithi usho ukuthini? Usho ukuthi uNkulunkulu usenzele indawo la ku Plat Drive e-primary school yokusimkhonzele icebo lakhe khona. Ufane leyo nto uyibonge: "Siyakubonga Nkosi nge-Plat Drive Primary School, sikubonga ngothisha omkhulu, sikubonga nge-SGB," usashiwo kanjalo, School Governing Body, "Sikubonga uNkulunkulu ongcwele ngothisha, sikubonga ukuthi usivumele sakhonza uNkulunkulu kule ndawo, sikubonga izicathulo, sikubonga ngamasudu, sikubonga izinto lezi uNkulunkulu asenzele zona ongakwazi ukuphika ukuthi sikuthole kuyena, our degrees, diplomas, PhDs, hallelujah, sikuthole kuvela kuNkulunkulu." But i-worship ihlupha ngokuthi noma engasanginikanga icathulo, noma engasanginikanga ishelter, noma engasanginika, ngimdumisela ukuthi uNkulunkulu. I thank God even when I don't have enough, ngoba ngazi into eyodwa ukuthi, "Behold, I will do a new thing and it will spring out. I'm even making a way in the wilderness," la kungekho ndlela khona mina Nkulunkulu. So praise and worship is one of the keys, and then there is a key abayibiza ukuthi userve and submit. Somebody say serve. Serve. And submit. Submit. Uyabona ke, kunesiphithiphithi esikhulu somuntu othandazayo, especially kithina ama-intercessors, because you don't outgrow into yokuba umnxusi. Akuthiwa bantu usuwumpostoli awusanxusa. In fact, sithi every apostle is an intercessor, every prophet is an intercessor, but not all the intercessors are the prophets. Ungaweli kuleso silingo sokucabanga ukuthi ngoba na uNkulunkulu engihlebela izinto ezithile, ayisho sengumprofeti. Leso statement futhi sichaza ukuthi akekho umuntu ekumele angathandaza, akekho umuntu ekumele anganxusi, ngoba ngesikhathi uNkulunkulu emvulela izinto ezinkulu, uba kwi-temptation yokucabanga ukuthi awusafanelwe ngisho nawo ukuseva, awusafanelwe nawo ukusubmit. It's very good, bazalwane, uma umuntu othandazayo eseva. Lo key unlocks idomain ebizwa ngokuthi idestiny. Isiphetho sakho siboshelwe kakhulu ekutheni whom did you serve and to whom did you submit, because there is no Elisha if there is no Elijah. Right. no Timothy if there is no Paul. Amen. There is no apostle. There are no apostles if there is no Jesus. Amen. There is no Lot if there is no Abraham. Niyangizwa yini bazalwane? There is no Samuel if there is no Elias. Sibuka ukuthi ubani umuntu ombethe lokhu okwembethe, owayembethe lokho okwembethe. Fanele ngisho kahle manje njalo. Because the mantles, bazalwane, are not new. Mantles are inherited. I-generation yethu ihlupha ukuthi icabanga ukuthi you will discover a mantle entabeni. No. I-South Africa, distraction ekhona ngayo ukuthi there were mantles abekade egqokwe obaba uRichard Ngidi, Maqhamsela Khanyile, Nicholas Bhengu. Niyangizwa bazalwane? Those are the John G. Lakes. Those are the forefathers. Niyangizwa bazalwane? Those are the forefathers abasandulele ukubreaka ama new grounds. So there is ingakho lithi iBhayibheli ungasisusa isikhokhwane esidala obaba oyihlo abasilekayo. Yeah. Amen. Niyangizwa bazalwane? Mantles are not new, but mantles are inherited. So ukuba umnxusi, ukuba umlindi, ukuba umprofeti ne-intercessor eligqokisiwe. Ukhona ngifundela iSambulo 16 verse number 15. Ha. Ukuba umuntu ogqokisiwe, bazalwane, kuza ekutheni uya-understand ukuthi I submit and I serve in order to address the issues of my destiny. Sengibembulele ukuthi umfundisi usiyaya, i-destiny yami entangled kuye, akayena uJesu. Ayahlupha abantu, bacanga ukuthi lento engiyisho ichaza ukuthi sesokwenza abantu ke manje ithixo senza. No, akayena uJesu, but uJesu wafika la emhlabeni wayobekwa kwi-institution ekade inobaba nomama uJoseph and Mary. Uyabona kubaluleke kanani, ngoba akekho umuntu ozoyigulela nje yena abe namamasela. Luyasikhathaza ugcobo lomuntu olukhulu, kodwa singalazi ukuthi luphekwe nendawo. Fanele mangehla la ubuye ukuthole ukuthi hayi, lo kade ekhuluma la uyazalwa, uzalwa ubaba uMoses Tombela, uyaphila, ulapha elokhu Valley of Thousand Hills. He might not be eloquent, he might not be, niyangizwa bazalwane, but iqiniso ukuthi I'm capacitated kuleyo area ukuthi you understand ukuthi I serve and I submit to this man. Kumele itate into yakho, isambulo sakho, ukuthi uNkulunkulu angisonti la ekhaya, ikhaya kumina, ngiyaseva. Uma useva, avele nje ufike ngelokhu njana ngo-10 ekuseni, isikhathi senkonzo bekade ku-10. Ngiyaxolisa ke kulabo, ngoba kuyenzeka phela ukuthi khona ufika manje ngo-10. Ngiyaxolisa kulabo la ekhaya abafike ngo-10, but ayihambi kanjalo uma useva, usubmit, ngoba kuyona into yakamfundisi lezi kuze ubaba umfundisi noma umfundisi. Fanele check mfundisi, kwenziwa kanjani kusasa inkonzo, kambe iyaqhubeka andakade decorate-iwe, sokwenza njani lezi ey'ncane, sizodla masiqeda ngithi. So kuvelephi lokho kudla? Kuvelephi lokho kudla? Kufanele ukuthi uyikhathaze ngoba uyaseva la ekhaya. Ngiyaxolisa, vele wazongiqalisa nje kakhulu into abangayithanda abazalwane. Amen. Uthini u16 15? Qaphelani, ngiyeza njengesela. uJesu uzifanisa nomuntu omumbi oyisela ongafunwa umuntu. Uma ukholisela nje, awuyibeki le power bank noma kanjani wakhona. Uthi uJesu uza kanjalo, ama tactics akhe okuza awesela. Yes. Ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba angabi ngohambaze. Liyahlupha i-intercessor. Umprofeti othi noma ekhuluma ukhuluma from the naked perspective. Uyamuzwa ukuthi umnqunu noma ekhuluma lo muntu noma ethandaza into yakhe inquna kembethe. Blessed is a man who keep the watch. Umuntu olindayo ohlala njalo a watchman bazalwane bekade ngesikhathi seBhayibheli ebekwe endaweni ephakeme. Beke endaweni ephakeme so that ezo understand the surrounding. My God. Makhona into ezohlasela inkosi yayibonwa i-watchman kuqala. Kwese kuthiwa inkosi ayihlele bakufanele ilungiselele ukulwa ngoba kuziphi ibonwa i-watchman kuqala. All right. All right. Thina sethuka ngempi sigcwelile. And sinabantu abathandazayo. Kodwa imsitho blessed is he who keep the watch. Amen. Abese epreserve izingubo zakhe ukuba angabi ohambase. Yithi mawuthandaza uyizwe lento yokwembathiswa inkosi. Yokugqokiswa inkosi. Amen. Hallelujah. So ukuseva kukwenza ukuthi ungabize. Kukwenza ukuthi ungabi njani? Ukhiye engeke ngisaya kuwona abawu2 ngenxa yesikhathi baba usiyayo. There's a key, a demand, a spiritual demand ebizwa ukuthi say family service. Family service. MaNkulunkulu ebiza umuntu uqonde ukuthi ufuna ifamily yakhe. Makhona into osindiswayo masiqede namhlanje senze altar call bakhona osindiswayo. uNkulunkulu uthi I mean business about your family. Lento yokusindiswa ubese ungasaya ekhaya mhlaba ehlabile. Kuwiki ukusindiswa kwakho. Kwafanele kusho amakhehla akwaZulu, mina ke ngizala kaZulu bazalwane. Kusho abantwana bathi nimyeke umntwana uSiphala. Ngoba yena usindisiwe. All right. Akasazulu lokho akasazulu uphuza lolu khambi esiluphuzayo. Ngesikhathi lwehla ukhamba luthi uthi no ningamphuzisi umntwana uSiphala. Ngoba yena usesindisiwe. Uba phakathi kwabo uba influence baze basindiswe. Because you understand ukuthi uNkulunkulu uqonde ifamily yami angisindiswe. Akuthi bakhona into ekhaya niyazi ke bantu abakwethu ngasindiswa. No ishibhile leyo nsindiso leyo. Ishibhile leyo nsindiso leyo. Makukhona into ekhaya sihamba siye khona siyobathelela ngalento yethu. Kugcina sekunento abangasazenzi kodwa esikwazi ukwenza lokho. Esakwazi ukwenza lokho, esakwazi ukwenza lokho until the whole family. uNkulunkulu ufuna mayibizwa Abrahama ukuthi umkakhe abe la. Uyabo? This man, the way he was so intentional about the family, uAbraham kwazi kwathiwa phuma ezweni lakini naseyihlotsheni wagcina kodwa hamba noLot. Nangizwa bazalwane? Ngiyazi ukuthi esinye isitori leso abantu betheology bayongishaya. Kodwa uNkulunkulu mayekubiza uqonde ifamily yakho. Awukwazi ukuba la enkonzweni ushiya abantwana bakho bebuka ama mabebuka opopayi bebuka opopayi abangakholwa ababafundisa ukuthi ulwenza kanjani ucansi kodwa opopayi ubafundisa iviolence ukuthi kuliwa kanjani. Uyabo abazali kulezi insuku bazalwane la embusweni nabathandazayo kumele sibafundise ukuthi awukwazi ukufunza abantwana bakho i-mathematics ne-physics ubaye kubafunza ngombuso kaNkulunkulu. Akuyona i-mathematics kuphela engakwenza ube umuntu. Even umbuso kaNkulunkulu uyayiguqula into ebizwa nge-status quo ukuthola umbuso kaNkulunkulu. So family service. The other one engeniyithande siyayikhuluma ke anyway because ifundisa izwi kaNkulunkulu. Omunye ukhiye ubizwa ukuthi it's tithing and offerings. I-family service it unlocks i-domain yama-relations. Ufunda ukurelate nabanye ngoba awukwazi ukusitshela ukuthi usindisiwe kodwa sibabona umzali, asibabona umalume. Bapha abantu bakini? Uphi abantu wakho? Hayi, inkinga uyisangoma, inkinga ngeke ikubone ngoba inkinga uyinyanga. No. Sifuna ukubazi, sihambe siye ekhaya, siye abafundisi bakho, okathi uba wakho uyinyanga, then cause uNkulunkulu siyamazi. Baphi abantu basekhaya? Ongibuze kumakhelo, baphi osisi bakho? Family service. Then tithing and offerings, tithing and offerings, it unlocks the domain. Akuve kubuhlungu ukubona umuntu othandazayo kodwa uthola ukuthi ulimited kuma resources. I-tithing and offering ikwelekelela ukuthi u-unlock idomain ebizwa ukuthi it's an authentic prosperity. Awakhulume ngathi ngibuye Afrika. An authentic prosperity emva kweperspective kaNkulunkulu. UNkulunkulu uthi le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, hlinza ngayo ubusuku nemini, khona-ke uyakuphumelela kahle, uyakuba nenhlanhla. Kuyinhloso kaNkulunkulu ukuthi uphumelele. It is the will of God that you drive your own car. It is the will of God that you have a shelter. It is the will of God uma ugula uhambe esibhedlela ngendlela eright, ehlelekile. Amen. uDavid mayihlabelela uthi, "I delight to the prosperity of my servants," kusho uNkulunkulu, "to the well-being of my people." uNkulunkulu uthanda sibe right, bazalwane, because ke sicabanga ukuthi siyarojwa uma sinikela noma sithayila. Sesibe namavesi esiwaquotayo, sasibona abaleli asitithe from the perspective of the Levitical order. Kodwa ngikhulumile kakhulu lento ehle kuyikhuluma la. We are not giving tithe from the perspective of the Levitical order. Asibona abalevi, but sibizelwe kule ndawo elithi iBhayibheli, ngoba kuhlupha ukuthi lento inaya lapha izongenza ngitrend. Ngiyayibona, angiyilungise manje before ngehle. Ihlupha lento ngokuthi, bazalwane, asik-understand ukuthi sikowuphi umbuso. Incwadi ka-Revelation ithi usenzile saba umbuso wabapristi namakhosi, abesathi uHebrews yena ngokwe-order kaMelchizedek, and then Melchizedek, it's an order of Messiah, messianic order. So we give our offerings, our tithings from that perspective. In fact, akona into afanele siyibange, ngoba sisuke sakufundisa an initial phase yokunikela, sikutraina kahle kahle. Sibizelwe kwi-abundance yokunikela, sibizelwe kwi-overflow yokunikela, sibizelwe ukunikela above 10%. Banikela kwi-messianic order lapha encwadini yeZenzo, baze banikela ngamazwe abo, banikela ngezindlu zabo, banikela ngama-assets abo, and mawumelana naleya order wawufa nokufa. Same time. Hey, Nkosi yami. So it's a key. Uyahlupha umuntu othandazayo kakhulu kodwa bese awuyeka lokhiye. You pray and give, you pray and tithe. That's a spiritual demand. Hallelujah. My time is over, but namhlanje ubesibizile-ke ubaba usiya nomama, wasibizela kulokhiye obizwa ukuthi uprayer and intercession, if we can put it like that. That one, that key, hallelujah, that key, mawufunda uMark 1:35, "Early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house." Abantu abaka-understanda kunento ebuye bayaziyeke. Sometimes besiyeka ukudla, sometimes buye siphume ekhaya, masisekhaya sihambe siye kwenye indlu, yabo, noma siye endaweni ethile kuyona indlu. Ngiyangizwa, bazalwane? He left the house and went out to a secluded place. A secluded place indawo engahanjelwa yinoma ubani. Indawo engingafiki noma ubani kuyona ekuba eyakho noNkulunkulu. Uyicreate ukuba ibe nealtare elivuthayo. Okay. Lingacimi. Incwadi kaLeviticus ithi mawuvuthe njalo umlilo ealtare ungacimi ubusuku nemini. Umthandazo bazalwane mawufunda u5 verse number 17 wama Thessalonians, 1 Thessalonians 5:17, lithi iBhayibheli lapho, pray unceasingly or without ceasing or pray always. And i-grammar is very important. Ungabheka isiZulu, ubheke elesiNgisi, aliyifaki full stop kodwa linekhoma. Kusho ukuthi masiqeda ukuthi amen, akusho ukuthi uphelile umthandazo. Usengaqhubeka. Wena uqhubeka uthandaza ungene emotweni. Ngesikhathi ngiza ngala, my prophetic sounds kade on emotweni. Ngi-activate my prophetic antennas so that I will be prayerful whilst I'm driving. Mawungena ebathroom uyathandaza, mawuyolala uyathandaza, mawuvuka uyathandaza, mawungena e-office uyathandaza. Hey, Nkosi yami. Hey. Ngoba lokhiye u-unlocka lento esiyibiza i-two-folded. Number one, ibizwa ukuthi it's Goshen realities. Mazi Goshen, angikhulumi ngesonto engikhonza kulona. UGoshen reality uthi lapha e-Egypt kumnyama kodwa kwena kuyakhanya. Mandakhoda laba lapha e-Egypt kunesichotho kodwa kuwena sini isichotho. Lapha e-Egypt bayafa kodwa wena kawufi. E-South Africa kune-recession kodwa kuwena kune-abundance. Goshen realities u-unlocka ama-realities endawo uNkulunkulu ayilungiselela abantwana bakhe. But ngaphezu kwalokho, uprayer and intercession u-unlocka ama-realities of the upper realms. Lokho kwenzeke emazulwini siqala manje si-experience phansi emhlabeni. Mayenziwe intando yakho la emhlabeni njengalokho yenziwe emazulwini. Uqala athi mawufike umbuso wakho. Uma uzowuzonda umbuso, kuzoba nzima ukuthi uthandaze, kuzoba nzima ukuthi uthandaze. So we unlock here Goshen realities, we unlock upper realm realities. In other words, lokho uNkulunkulu athe uyikho, noma ngathi izimo azivumi kangakanani, uba yikho. Izimo zakhe ayideterminwa ukuthi abantu bathe kwakhuluma umthakathi babuzulu wathi angeke uba lutho, sowafa nokufa. Come on, come up here, khuphukela la kule ndawo esiphila kuyo. Siphile ezweni le-immortality elithi noma unekhensa emzimbeni iyodada, mntanami, izomakhalosha iyodada iziyeke ngoba ngeke ikubulale. Noma unesifo dokotela bathi aselapheki, siyodada size siyeke ngoba ngiphila ezweni laphezulu. Ingakho hlabelelayo athi senginaso isizungu sakhona, ngiyakhohlwa usizi lona. La kunamali, la kunamsebenzi, la kunokufa, kodwa bakubheka ikhethini ngifika khona, ngifike ngizithole ukuthi ngubani. Hey, Nkosi yami. Amen. Oh, Shabbat. These are the virtues, the key virtues about prayer. Prayer is a place of meeting between humanity and divinity. It is beyond uttered words, whether angelic or human words. Akunamazwi akhethekile kufanele wayise emthandazweni. Uzisa wena ufike khona emthandazweni. Noma ungafika mntanami uthule ungasho lutho, but mase ufikile endaweni yokuthandaza, there God be a shift in the spirit. Kunezinto ezenzakalayo because soyingena endaweni yokuthandaza. It's a place of meeting. Ilahlangana khona ubuNkulunkulu buhlangana nobuntu. A place of prayer is a Yithula la sibulala khona unina. Yithula la simbulala khona umina. Awukwazi ukuphuma emthandazweni utshela ukuthi mina angenziwa njalo. Hey. KwabaZulu mina ngeke ungenze njalo. No, ungafika emthandazweni. Emthandazweni bazalwane siyambulala mina. We kill self emthandazweni. We bury all self ambitions and habits in prayer. Prayer is an investment with a guaranteed payout at the end of the day. And in most cases, beneficiaries are your offspring and generations. Umthandazo esomthandaza la kungenzeka ungabi recipient yalezo zinto, kodwa one thing for sure, abantwana bakho, abantwana babantwana, izizukulwane zizukulwane, because you have invested in prayer. Shapha. So awukwazi ukuba self-centered, uzicabange wedwa emthandazweni. Pray even for those abasokhalweni lakho. Mawukhulelwe namhlanje, makhona yedwa conceived, uthi mawuthinta yanto liyawuyithinta, ukhulume naye, uthi wena you are a doctor, you are an attorney, you are a prophet, you are an apostle. Kusembungu kunjalo, ukhulume nako, because kungenzeka ahlale nawe only 2 years or 3 years ungashongo lutho. Hluba abaningizwe. Awubi self-centered emthandazweni, ucabanga izizukulwane. Ngiyehla khona manje bazalwane. There is no panic or anxiety in a place of prayer. Awukwazi ukuthandaza bese angazi kuzokwenzakalani. Sine certainty emthandazweni ukuthi uyasizwa uma sicela ngokwentando yakhe. The Bible says, "Be anxious of nothing, but let all your requests be known Be known by God." Kufanele kwaziwe uNkulunkulu. Simply put, sengiyavala. Simply put, prayer is a declaration that you are dependent to God. Ngizwile lento engisho la. You are dependent to God, but prayerlessness is a sign of self-dependence. Ungathandazi, always declare independence from the source. Izinto ucabanga ukuthi uzithola ngesalary. Nomhlaba ubrutal kabi ukuthi ungathola izinto ngedegree. Ama sons of darkness anama degrees nama PhDs. Mawucabanga ukuthi impilo yakhe yo-unlockwa iphepha owalihlala e-university. Siyathandaza. Ningangizwa ngabazalwane. Kuhle ukuhamba siye esikoleni. But it is so ascertain or attain that degree, make it a point that you have a spiritual backup. And that backup ibizwa ngokuthi umthandazo. Cela uphakame babusiyana. So, masithi umthandazo siqonde ukuthi God dependent. Masithi prayerlessness siqonde ukuthi self dependence. Prayer changes ownership of problems. Uma unenkinga ofika nayo namhlanje, sizokwenza exchange of i-trouble obufika nayo. All right. Uma kade ufike nezimpi, sizokunikeza i-tranquility. Sizokunikeza ukuthula. Uzoba restful. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Into yomthandazo isho ukuthi uNkulunkulu is carrying my burdens. Ukungathandazi kusho ukuthi you are carrying your own luggage and anxieties and worries. Hallelujah. Phakama siyaya, phakama siyaya. Funa siphakameni sime ngezinyawo as I welcome ubaba uSiyaya and give him a microphone. Ngicabanga ukuthi fanele ngime la ngenxa yalokho okungicindezele. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngicela ke sihlabele umhlabelelo omdala. Angazi noma bakhona nabantu abadala endlini. Sengithemba bakhona abakhuliswe abantu abadala. Noma usuku inhliziyo yami idane, izovuka, izovuka, ithandaze, vuka, ithandaze, phakathi, phakathi nobusuku inhliziyo yami izovuka.